Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini umshana wakangcobo fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela unyama nambana kwabazondi iqiniso. Namuhla mbukelo wempunga yesintu ngifisa sikhulume ngobubi bamabandla. Unenkinga enkulu makuwukuthi amabandla awubona ukuthi buningi kangakanani ububi anabo. Amabandla ayangicika mina ngokuthi ame endleleni yesintu. Ayangicika amabandla ngokuthi ame endleleni yenqubomgomo yokuphila komuntu ompisholo. Mawubuka amabandla amaningi amelene nezinto eziwusizo kubantu abampisholo. Ngizokwenzela isibonelo. Kunomuntu okholwayo. Uma lo muntu ekholwa, kodwa abantu bakubo bayafika ngaso sonke isikhathi beze kuye. Bazomtshela ukuthi mntwana wethu, besicela thina ukuthi usigeze ngempande. Besicela thina ukuthi usidlele impande. Abantu abadala bakhuluma ngempande edalwe umkhulu womkhulu. Eyidalela kona ukuthi leyo mpande iyogeza lento abantu abadala basuke befisa ukuthi igezeke kuwe. Ngenkathi befika kuwe bekuthuma ukuthi sicela udle leya mpande, sicela ugeze ngaleya mpande. Uzozwa-ke emabandleni, bese emabandleni lo muntu ngesizathu sokuthi uphethwe phela enkolweni yakhe. Abese kubika lokho okuthi ngibe nephupho la kuthiwa khona angigeze ngempande ethile, angidle impande ethile. Bese enkonzweni yakhe kuvele kuthiwa hayi mase ukholwa awuyidli impande. Yanyanyisa leyo nto leyo. Leyo nto iwukudukisa abantu, ibona bubi lobo obukhulu obukhona emabandleni okuwukuthi izinto eziyimvelo ezadalelwa umuntu ompisholo ukuthi uyophila ngazo bese emabandleni ziyashawa. Yabheda leyo nto leyo kakhulu. Baningi abantu abacindezelekile kunamuhla ngesizathu sokuthi amabandla bakhonza kuwona amile endleleni yenqubomgomo wokuphila komuntu ompisholo. Uthola ukuthi umuntu uzofika ithongo lakhe uyagula lo muntu. Mhlambe amalunga akhe omzimba abhlungu awapholi nasebandleni lakhe sebamthandazela kodwa lutho akabi ngcono. Bese kufika abantu abadala bamfaka ubuhlalo. Mefika enesontweni lakhe bese kuthiwa enqamula lobuhlalo. Nqamula lesiphandla lesi. Izona zonke izinto eziwububi bamabandla. Ukuthi amabandla ayathanda ukuma endleleni yesintu. Amabandla ayathanda ukuma endleleni eyinqubomgomo yokuphila komuntu. Umphikisa kanjani umuntu ukuthi enze into ayiyalelwe wokhokho bakhe, enze into ayiyalelwe abazali bakhe? Mfundisoni wena lena umfundisa yona. Ngamafuphi wena umfundiso ukuthi lo muntu akangabahlonipha abazali bakhe, akangabalaleli abazali bakhe. Yona into enifundisayo le emabandleni. Ngoba phela mawuzokhiphisa umuntu ubuhlalo ayalelwe yithongo lakhe ekuyilona eliphila kuyena nekuyilona ekwenziwa isivumelwano sokuthi lemhlabeni umephila uyophilela lona. Wena usuthi akabunqamule lobo buhlalo. Yini lo mfundisa yona? Umfundisa ukuthi abazali bakhe akangabahloniphi. Ububi bonke lobo basemabandleni. Wena-ke njengoba inkolo usuyithathile nje, wabuyela yini emuva kini? Wahamba wayobikela abazali bakho okuwukuthi kukhona inkolo wena osuyibonile nofisa ukuzibophezela kuyo? Wakubika lokho kini? Walibikela ithongo lakho ukuthi mina sengibone inkolo ethile. Ngiyacela ukuthi le nkolo ningivumele ngingene kuyo. Wenze lokho ukuthi mawufika kule nkolo yakho kube ukuthi ithongo lakho liyazi. Kodwa into abantu abayenzayo, bavela abantu bathatha inkolo ngaphandle kokubikela abazali babo. Bathatha inkolo abantu ngaphandle kokubikela amathongo abo. Angithi phela baziphethe benza noma ngabe yini kufanele ngoba nabantu ababafundisi khona emabandleni bafundisa ukudlova.
Ukudlova lokufundisa umuntu mezothi efakwe yithongo lakhe ubuhlalo bese wena uthi akabunqamule ubudlova lobo. Ubudlova lento ukuthi umuntu kuzofika ithongo lakhe lithi mntanami ngicela udle nayi impande ukuze ngizokwazi ukukuvulela u1 no2 bese wena ebandleni uzofundisa abantu ukuthi ungayidli impande uma usukhola impande ayidliwa. Iyekelwane impande. Awuwadla amadumbe wena. Awudla ubhatata. Uyini ubhatata ngoba uyimpande. Idumbe lona liyini ngoba liyimpande. Yenjani kanti lempande wena uthi ayidliwa? Ingoba leni icelwa abantu abadala bakho umuntu. Yekani ukufundisa into engekho emabandleni. Iyekeni leyo nto. Ngoba abantu baba namahloni okubuyela kunina bazonitshela ukuthi ziyabashaya lezi zinto enibafundisa zona. Bese abantu basondele kuthina sekufanele manje abantu sibafundise ukuthi uyishweleza kanjani lento oyenzile. Yekane emabandleni ukuma endleleni yenqubomgomo yokuphila komuntu ompisholo. Uma umuntu ukholwa kunezinto ezidingwa abantu abadala bakini. Uma kuwukuthi ebandleni okhonza kulona bayakunqabela ukuthi uzenze, yeka lona isonto uqhubeke wenza izinto zabantu bakini ngoba izinto zabantu bakini izona zinto nabo ababekade bezenza. Lenkolo ekuvimbayo yayingekho iyafika yayizolo. Lokho khokho bakho abakutshela ngakho into vele imvelo. Emabandleni kube khona umuntu othola ukuthi kuthiwa kufuna ahamba emanzini ayobhajadiswa emanzini ngokwemimoya, ayobhajadiswa emanzini ngokwesiphiwo esimembethe. Emabandleni bamtshela ukuthi ayenziwa leyo nto mesukholwa. Ingoba vela amabandla amile endleleni yenqubomgomo yokuphila komuntu ompisholo. Awukwazi ukungaya emanzini uthunywa yithongo lakho. Ebandleni lakho njengoba bephikisa yonke into oyiyalelwa ngamaphupho oyitshelwa amathongo akho, fanele wazi ukuthi inkolo yakho iyakubhedela. Ikufundisa into engekho, ikufundisa ukungahloniphi. Ithi musu ukubalalela abazali bakho. Leyo nkolo leyo akufanele ukuthi uqhubeke ukhonze kuyona. Enye into futhi abantu abayenza bafike bangabiki ukuthi bona sebeyozibophezela emabandleni. Umuntu ahamba ayongena enkolweni angalibikeli ithongo lakho ukuthi ngiyakozibophezela manje enkonzweni ethile. Ngoba abantu abaningi abanalo ulwazi bazi ukuthi abantu uqala ngokuzibophezela enkonzweni ubhajadiswe. Uma usubhajadisiwe bese ubuyele emuva kini usuyobika inkolo. Hayi. Akwenziwa lokho. Isigaba sokuqala uma usuthatha isinqumo sokuthi usufuna ukukholwa, hamba uye kubazali bakho uqala ubikele bona kuqala ngoba abazali bakhe uyena uNkulunkulu wakho oqala. Bese ubikela ithongo ukuthi kukhona inkolo esengizwa nginothando lwayo ngoba akubona bonke abantu abakholwayo ababizelwe enkolweni abakhonza kuyo. Akubona bonke. Omunye nje wazibonela abantu abakhonza kuleyo nkolo kungathi izinto zabo zihamba kahle naye wabe seba nethemba ukuthi izinto zakhe zizohamba kahle wabe sejoyina kuleyo nkolo. Omunye waya khona kuleyo nkolo eyakosizakala nangempela wafike wasizakala wabe sejoyina. Hayi ngoba nako enhlizweni yakhe lukhona ukholo, hayi ngoba nake biziwe ukuthi vele nakufanele akhonze kule nkolo. Ukukhonza abafowethu nodadewethu kuyinto ejulile. Uzibona wena unenhliziyo embi kangaka kodwa uzibiza ngekholwa ingoba vela ubiziwe. Awulona ikholwa. Usafanele wena ngabe nje uziphilela impilo yakho. Buka inhliziyo yakho ukuthi imbi kanjani. Yabona inhliziyo embi kanjani? Awuxoli wena. Inhliziyo yakho ihlala igaya izibozi ngaso sonke isikhathi kodwa uzibiza ngekholwa. Wembethe izembatho ucashile. Buka imikhubo igila ukuthi ingakanani. Uthwele usebenzisa zonke izigqabo lezi ukuthi abantu la esontweni lakho mawukhuluma bakwazi ukukuzwa bakuhloniphe bakuthobele. Awukholwa vele kodwa ucashile ngalezembatho zembethe. Inkolo uqala uyibike usayikhetha. Usho kubazali bakho ukuthi nayi inkolo esengiyikhethile. Ngiyacela ukuthi ningivumele ngongena kuyo. Uyabona iphutha abalenzayo abantu bafike bangayibiki inkolo ukuthi ngongena kuyona. Angababikeli abantu abadala ukuthi mina sengifisa ukuzibophezela enkolweni ethile. Uma umuntu esebhajadisiwe sezibophezele kuleyo nkolo azibophezele kuyona,
usefika uthola imithetho yakhona, useyabuya lemithetho yasenkolweni yakho usezoyishaya kubo. Uyakhohlwa ukuthi lento yakhe akazange ayibike ngenkathi eyithatha. Obunye ububi lobo ukuthi abantu emabandleni abafundiswa isisoka sokuthi njengoba usuthatha inkolo, uyithatha wena inkolo, uphila nabantu abangakholwa, hamba kanje nakanje nakanje. Ububi lobo bokuthi emabandleni abantu abafundiswa isisoka sokuthi njengoba sikutshela imithetho, musa ukuyithatha uyoyifaka ngenkani kini. Kodwa into ekufanele ukuthi uyenze wena, fika uyiphile lemithetho wena, yiphile wena, ungaguquli abantu bakini ukuthi abaphile lemithetho. Ngoba kokuqala uzobaguqula labantu bakini, awuzange ubabikele ukuthi wena usuyokhonza lapha. Mhlambe futhi emathongweni akini kukhona amathongo angayifuni lenkolo yakho, khona amathongo nje ayinyanyayo lenkolo yakho, kodwa wena usuzoba ngisicefe ngayo kini. Phela abantu abadala uzokhumbula ukuthi abanye isonto babengalifuni nje isonto. Ngisho kwabaphilayo bakhona abantu othola ukuthi isonto abalifuni nje. Akusho ukuthi ngokukholwa kwakho abantu abadala bakini wonke amathongo akini asethanda inkolo yakho. Wazwa mkhulu wena bo, kuqala ngawe wena ukukholwa kini. Njengoba wena ngokukholwa kwakho usucabanga ukuthi bonke abantu bakini sebeyayithanda lenkolo yakho. Kukhona abayinyanyayo ngikutshele mina. Kukhona futhi ekubanyanyisayo ukuthi wena usufuna ukubaphatha ngayo. Amabandla ke ayabheda ngokuthi awabafundisa abantu isisoka sokuthi mabefike emakubo sebephethe inkolo abahambe kanjani. Uma usuthatha inkolo, hamba kahle, uhloniphe lemithetho yenkolo yakho, yigcine wena. Ungayigcinisa abantu bakini. Imithetho yonke yenkolo oshayelwa yona nofundiswa yona enkolweni yakho, kukhulunywa nawe wena ozikhethela inkolo, akukhulunywa nabantu bakini. Manje ububi ke bamasonto ukuthi lemithetho efundiswa ilunga lebandla bese litshela ukuthi alihambe lo yenza kubo. Umuzi kabani lo oyokwenza kona lemithetho yasesontweni lakho? Umuzi kabani? Umuzi kayihlo lo osuzoshaya umthetho wena? Unamba bani wena ozoshaya umthetho emzini kayihlo? Usunomthetho wena emzini kayihlo? Uyihlo kuphela nomthetho. Inkolo yakhe yakubhayizisa mayikutshela ukuthi hamba ogcina imithetho yasesontweni kini, uyigcinisa abantu bakini. Kodwa inkolo mayinesisisoka izokutshela ukuthi lalela ke, le mithetho esikutshela yona imithetho yokuphila kwakho ngoba wena usuzibophezele kule nkolo le. Wena usubhajadisiwe kule nkolo, usuzophila ngale mithetho. Wena utshwala usaphuzi, awusawubhemi wena ugwayi. Wena izinto eziningi awusazenzi ngoba usuzikhethele wena ukuthi uyazibophezela kule nkolo. Akusho ukuthi hamba ke manje yoba ngisicefe kini. Usufuna ukufaka imithetho yale nkolo yakho ozifake wena kuyona, usuzobangela abantu bakini isicefe. Yakho umuzi wakho bese ugcine yonke ke leyo mthetho yenkolo yakho ngoba wena ozikhethela inkolo yakho. Awufakwanga abantu bakini, abashonga abantu bakini ukuthi hamba uye lapha esontweni uyoswela imithetho bese uyabuya uzositshela ukuthi imithetho yakho ithini khona sizoyigcina. Wena ozithathela isinqumo sokuthi wena usuyakokhonza. Mawufika ke lapha usufundisa imithetho, yigcine wena leyo mthetho leyo, ungaphuzi wena utshwala. Ungatshela abafowenu ukuthi abangaphuza utshwala. Balingi uyenze leyo nto. Ungathi mawufika kini ufika ukuthi hayi asivaleni manje ukugawa utshwala. Kini basekhona abantu ababuthandayo utshwala kini. Basekhona futhi abantu abadinga ukuthi ubagayele utshwala. Yakho umuzi wakho wena la uzokwenza khona zonke izinto ngendlela yenkolo yakho. Asazi ukuthi nawo lowo muzi loyo wakhile ungowakho yini ngoba isintu sithi ayikho into onayo umzale khona. Yonke into engaphansi kwegama lakho ibizwe egameni labazali. Yonke into oyenzayo wena njenganengane ibizwe egameni labazali. Okuhle, okubi kubizwa kubazali bakho. Wena okwakho kokwenziwa zingane zakho.
uzowakha lowo muzi lowo uzitshela ukuthi uyawakha umuzi wakho ufuna ukuphila ngomthetho wenkolo kanti ubaba wakhe akahambisani naloko. Uma ubaba wakhe engahambisani naloko kufanele uphile ngomthetho kayihlo hayi ngomthetho wenkolo. Uma kuwukuthi inkolo yakho iyona ekufundisa ukuthi uma umzali wakho enqabo ukuthi egcekeni lomuzi omakhele wona, ngoba phela uma uyinsizwa wakho umuzi uwakhela uyihlo. Uma uyihlo ethi mina kulomuzi buyagaya utshwala, awukwazi ukumphikisa wena njengengane ngoba phela umuzi wakhe. Uma kodwa kuwukuthi enkolweni yakho bazofike bakutshela ukuthi awuyabheda ubaba wakho, phela wena usuyakholwa wena, akufanele manje ubugaya utshwala, wazi ukuthi inkolo yakhe ikufaka ehlathini. Ibona bonke ububi lobo bamabandla, okuwukuthi amabandla ayababhayizisa kakhulu abantu. Amabandla agcina enza abantu okuwukuthi bahlubuka imindeni yabo, kodwa mhla befile abantu kuphuma igama lokuthi usushonile esibhedlela. Ngeke baya befundisi bakho esibhedlela bayokulanda, ngeke abafundisi bakho bakumbele igodi uyobe usudinga abantu bakini, ngeke futhi ungcwatshwe esontweni uyongcwatshwa kini. Manje siyeke bafowethu ukuvumela amabandla okanye amasonto asibhayizise, agcine senza amabandla sihlubuka imindeni yethu. Wena usawuhambela umndeni wakho ngenxa yenkolo yakho, awusawuhambela umndeni wakho, usukholwa kakhulu wena. Yabona bafowethu nodadewethu, iqiniso lithi wonke umuntu medlule emhlabeni uyakwela amathongo, uyakokhokho bakhe. Akekho umuntu othi umedlula ahamba aye kwenye indawo. Le mfundisoze enifundiswa yona ukuthi niyezulwini ayikho yonke leyo nto leyo. Wonke umuntu umefa uye emndenini yakubo, uyakokhokho bakhe, uyakogogo bakhe. Noma ungenza kahle kangakanani esontweni lakho, ube mkhulu, ube muhle, ubatshazwe, kodwa mhla ufile ngeke uye esontweni lakho, uyakokhokho bakho. Uma kuwukuthi kini awenzi kahle izinto, kini awuhloniphi, wena kini usuyadelela ngenkolo yakho, ngibabekile okhokho bakho, uyofika uboshwe. Iqiniso ke thina leli sikutshela lona ongeke uzulithole kulabantu benkolo yakho, ngoba bancenga imali yokhokho bakho, bancenga ukuthi ukhiphe iminikelo. Thina ke la kwimpunga yesintu asincengile ukuthi ukhiphe umnikelo, kukuwena nokuthi lo mfanekiso loqoshiwe uyawubuka noma uyawudlula, kukuwena futhi ukuthi lamazwi uyawathatha noma uyawayeka. Kodwa lokho engikukhuluma mina kuyisiminya, hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke. Asiwuthathe lo mfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Inkolo inabo ububi obuningi. Inkolo eziningi ziyabadukisa kakhulu abantu. Emabandleni nani niphiwa ithuba lokukhuluma phambi kwabantu, yekani ukudukisa abantu. Uma umuntu ehlushwa imoya yabantu abadala, lo muntu usuke efana nomuntu ogulayo. Ozibuke nje wena, wayithatha impela inkolo kodwa akusonteki. Mawungena kule nkolo yakho vele uzamule kakhulu, uzamule usindwe amahlombe, ingoba okhokho bakho bayayinyanya le nkolo kuyona. Awuzange uzubabikele, kufanele ukhethe inkolo abazoyithanda bona, ngoba kuyenzeka umuntu azikhethele yena inkolo afuna ukukhonza kuyona kanti okhokho bakhe abayifuni leyo nkolo. Yabona? Mina nje ngafakwa yibona mina okhokho bami kwaShembe. Bayafika futhi bangikhalime okukhomba kona ukuthi ibona bangifaka. Ziningi izinto esebefikile mina bazikhuluma kumina. Ngangigqoka mina umNazaretha legqokwayo le blue. Bafika okhokho bami bafika bangitshela ukuthi le ngubo uyithathaphi. Akuyona ingubo kaShembe lento. Ingubo kaShembe imhlophe. Bangibuza ukuthi imbala usayazini. Bathi ke thina ungaphindi uyigqoke lento. Nangempela ngayiyeka leyo ngubo leyo, ngagqoka ingubo emhlophe kaShembe, hayi ingubo eblue. Baphinde bafika futhi bangiyekisa ihembe lele elingenasi isiphika. Babeyekisa mina bathi gqoka nanti ihembe, ngisho ukuthi liyeke wena. Kodwa ngiyakuxoxela ukuthi njengoba bangifaka mina enkolweni kaShembe, bayakwazi ukufika bazongikhalima, bangikhombisa izinto ekufanele ukuthi ngizenze. Bathi ihembe limhlophe, hayi leli lakho wena eliblue.
kodwa uzibona uyikholo elikhulu kodwa usagqoka ihembe eliblue umthetho ube uthi umbatha ihembe elimhlophe nengubo futhi nayo iblue oyigqokayo kodwa uzibona uyikholo elikhulu kodwa umthetho ubusho ukuthi ingubo imhlophe mabefika futhi okhokho bami nganginesicephu esihle ngangisithengele umngami nayo lengubo le ecwebezela ngangiyithengele umngami bafika futhi lesicephu sami esinoplastiki bangiyekisa abantu abadala bathi ungaphindi uhlale kulento le yes bathi ungaphindi uhlale kulento ngathi ukugologoloza ngaqhubeka ngahlala base befika kwenye inhlalisuthi esinayo ethempeleni yangicela le nhlalisuthi athi kufika amakhehla akhe athi awafuna ukuhlala la aze acela mina athi angwendlale lesami isicephu ngoba wena uhlala la kulomhlola lo ngase ngisithatha isinqumo sokuthi ngeke ngiphinde ngihlale kulesicephu lesi uyabona ngoba ngafakwa yibona abantu abadala uma ngiphambuka bayakwazi ukungibuyisa baphinda futhi bafika bathi ngingaphinde ngiye esabatheni ngingabhincile babesho mina bathi ngingaphinde ngiye esabatheni ngingabhincile ngabe liyaduma angiye esabatheni ngingabhincile uma ukuthi ngiyenqena ukubhinca kungcono ngingayi kunokuthi ngiye ngingabhincile lobo ubufakazi bokuthi abantu abadala kuyenzeka bakuthathe bakufake enkolweni uma behambisana naleyo nkolo kodwa lokho akusho ukuthi amanye amakhehla yabona nje khona amakhehla angakazi aziveze athi umefika kumina ngwabona ukuthi hayi amabhinca lawa angayingeni nje indaba enkolo uthothi aziphuzela utshwala futhi angikwazi ke mina ukwacwasa lawo makhehla uma kuukuthi aziphuzela utshwala kufanele ngiwagayele okhokho bami ibona bayongitshela ukuthi abasaphuza utshwala yabona mina ukhokhokazi wami wayephuza utshwala ukhokhokazi angikwazi ukumcwasa ngoba nakusengikholwa mina bese ngithi ukhokhokazi ngeke ngimenzele into emijabulisayo awayingoni lutho futhi umenza ngeke ngikwazi ukwenzela ukhokhokazi amahewu ayakwazi ukwenzeka lokho ukuthi inkolo ayifuni ukuthi kube khona intambo engathinti kuparafini kufanele zonke intambo zithinte kuparafini khona uzokwazi ukuhamba ngendlela ekuyiyona asuthatheke lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga